uqala uJohane verse 10 uthando lolu lukaHlembe lonke lolu ayibonge Nkosi awuyitoli lolu thando lujulile lunamandla olunjengokufa lumnandi ngithe 4 kwabancane Johana uthando lolu thando alujulile alunamandla alunjengokufa alumnandi noma wena nantu uthando asithina esamthandayo uThixo uyena wasithanda thina wathuma indodana yakhe ibe isihlawulelo ngezono zethu iningi lolu thando lujulile olunamandla njengokufa lolu awuthando lojolile ngoba lunamandla angaphezu kwezinto zonke. Ngiyaxakeka uma kuthiwa uShembe akasiyenda uThixo. Uthi ushiwo ngani? Ngoba uyakwazi ukudala umuntu abe khona. Uyakwazi futhi ukukhuluma nezilwane. Wabona nje ubaba ongisalayo uthi igama lakhe uMashaya Mbongo. Kwakhuluma imbongolo. Wabona mawuse esibongiseni ukhuphuka ukuthi udlula lapha nanti leli ichibi. Kukhona umuntu osekhona lapha eyayiboshelwe khona. Siswa kodwa makufunda isibhalo ukuthi imbongolo yake yakhuluma kwaIsrayeli. Uma sikhuluma lapha esweni lakithi bathi hayi amanga lawo. Ayikazi ikhuluma. Yake yakhuluma kwaIsrayeli.
uneqiniso ukhona noma uzofunda esibhalweni ukuthi yakhuluma angilize ushembe esenanda ikhuluma lapho kwaMpukunyoni yathi nakho lapho ngiboshelwe khona isinenyanga iboshiwe ayikwaphuza amanzi ayikudla utshani lokho yaboshwa sesisemseleni